Molweni ake nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile. Bafowethu inkulu indaba baqinisile uma bethi icala limbula ingubo lingene bafowethu. Abantu abaposta izinto ezibhebhethekisa udlame nokuhlekisa ngalo owashiswa intombi yakhe ngeacid kusolakala ukuthi ke manje ke baboshiwe ke lapha nawe ingane zakwethu emva kokuthi ke batholakale banecala lokuhlekisa ngalo wesilisa kowalimala kabuhlungu. Indaba ke lezi ke ezimbi ke ezingena manje ke wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinezela subscribe cinzana nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification mas poster ivideo entsha si channel. Siyabonga.